Usutshala imbali yothando kwinhliziyo yami, usutshala imbali yothando la kwinhliziyo yami. Mina ngiyafunga uma kungathiwa ngikhethe kabusha ngisangapika wena futhi. Ungigcina njalo ngimamatheka futhi sobabili siyazi ukuthi uNkulunkulu wathi mayengidala walobu ukuthi umsuli wezinyembezi zami kuyoba nguwe, umsondezi umzimba wami eduze, umlungisi wamaphutha ami umkhuzi, umthambisi wezindebe zami umphuzi. Imithwalo yakho ngiza kuyitatamisa ingethusi, wena ungehluphi. Sobabili sinamaphutha kepha wasehluli, izingxabano ziyasakha zisephule. Kodwa sithanda akuvumi ngithule. Ngeke ngiqamba amanga, ngifuna ukuba lidlozi kuleyo nhliziyo emhlabeni sengithuthile. Angihlanya anginamona, ngiyalalela ngimncane kepha ngikhulile. Uyi uyisibusiso uyinkanyezi yami unompiliso uyisithuthuthi sami sokujika amakhona the opposite ya Mr Rongo la kimi usufike ekugcineni awuhambanga rongo mina impela isikhwele nginaso ngisanenkinga nalelo kheze lazi ukuthamba kwezindebe zakho ngisanesikhwele ngalelo thawula mihla namalanga ligeza umzimba wakho lowo mcamelo osujwayele ukufudumala kwezingalo zakho kodwa-ke asikho lapho ngijabulela imfudumalo yothando nesifuba sakho akukho okunye okubalulekile uma ngiseduze kwakho ungibambe ngalezo zandla zakho ukugijima kwegazi izinhlamvu zami zahlangana namehlo akho sengathi ngingahlezi kunje njalo sengathi singahloniphana sithandane njalo.